nale ntombi mnaye ngayishiye emakhaya uma ngicabanga ngayo mina ngifikela ukhaya uhlala nami ingunaphakade uthi banomona bangani uthi banomona bangani ufuna umuntu ozogijima ukwazi ukugijima ele mala Hey, let's pray for December. uNkulunkulu asigcine izintwana ezolenda. Noma ngifika msho ngizoziletha ngempela. Ukuthi ubaba wakho uyafala ngisabuze ngiyangena. Isimini ndodala sibenzela amamomishi. Bayakhuluma lovudlisiyo lolwabishi lapha ngeni. Kade sayiqala le mission akusaphile ngaphandle kwakho sufana nepilisi. My baby hold on me. Njalo manginawe baby it's crazy. My love is deep shori. Thanda ngoba ufuna impilo efenzi. Omeni can't believe it. Bakhetha mina ngisahamba ngetaxi. My baby wena uphathukiya so ufake lapha